Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba nganomzuzu nangaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo ongcwele umdali wezinomhlaba ngawo konke asenzela kona, ngokusibekela, ngokusindisa, ngokusiphilisa, ngokusithanda, ngokusihlenga, ngokusenzela umusa ngaphezu komusa, usenzela ububele ngaphezu kobubele, ngokuhlezi nje enathi ezintweni zonke ngaso sonke isikhathi. Yazi bantu bakaNkulunkulu, kuningi okwenzakala lapha emhlabeni, kuningi okuyinkinga, kuningi okubuhlungu, kuningi esibhekana nakho singabantu. Kodwa engikuthanda kakhulu ngoNkulunkulu ukuthi uhlezi sibonelela kuqala kungakenzeki, uhlezi sivezela kuqala kungakabonakali, ngoba uNkulunkulu osimbolelayo inhliziyo yakhe, uNkulunkulu osimbolelayo ukuthi unamandla kangakanani, uNkulunkulu uthandayo ukuthi sizazi izinto esibhekana nazo, sizibone ukuthi hayibo, buka laphayana sikunje, buka lapha sikunje, qaphela, hamba kanje, ungahambi kanje, siza ukuthi zisize ngo-1 no-2 no-3. uNkulunkulu sithandayo abantu baNkulunkulu, uNkulunkulu sipha ithuba ngaphezu kwethuba, uNkulunkulu usabela konke. Yize lapha emhlabeni segcwele izinto eziningi uNkulunkulu angazidalanga, segcwele izinto eziningi uNkulunkulu angazifuni, segcwele izinto eziningi uNkulunkulu azinyanyayo, segcwele izinto eziningi ezingathandeki enkosini, kodwa usasithandile kunjalo, usasibekele kunjalo, usasihambela kunjalo, umdali wezinomhlaba. So engongcwele ophezu kokonke, oyisihlangu sethu, oluthando, oyinsindiso, oyinkazimulo, uNkulunkulu ongumnini amandla wonke, usasibonelela konke, usasisiza kona konke, usasithanda, usasihlenga, usasenzela umusa ngaphezu komusa. Okufanelekile thina ukuthi sikwenze ukuthi simbonge kakhulu ngako konke asenzela kona. Kuningi okukhona lapha emhlabeni, kuningi okusazovela futhi, kuningi futhi okwenzakalayo. And uNkulunkulu ngokutshala amazwi akhe, uNkulunkulu ukukhulumisana nathi, uNkulunkulu ukuxhumisana nathi, uthanda ukuthi sazi ukuthi lapha emhlabeni kugcwele ubumnyama kangakanani, kugcwele isitha kangakanani, kugcwele ubutha kangakanani, kugcwele konke okubi kangakanani. So ngizofisa sewehloko esithi amahloni awekho, igazi liyafunakala. Namhlanje nje ngivuke nalesi sihloko uNkulunkulu etshala kakhulu enhlizweni yami ukuthi igazi lifunakala kakhulu kangakanani. Ngibone isibonakaliso ngilele engazuthi kufika umntwana lapha emhlabeni. Sorry, kufika umntwana sihlalele nje lapha ekhaya. So mhla kaba namhlanje sithi mhla ka-13, yes, 13 January 2025. Sihlalele nje nabanye odadewethu ababili khona nje lapha sihlalele kusofa. Kuvele kuqhamuka umntwana nje omncane 4-6 years othe kuba mujana. Uma eqhamuka lo mntwana angene lapha endlini athi ngifuna igazi. And inqwalile bazalwane bathi ngisacela nje ukuthi ngiyibeke ngendlela engiyibeke ngayo kuyiphupho noma kusibonakaliso. Kavele ngathi kuye ini udakiwe. Igazi uzolifuna kuphi khona? And nganocasuka ngicikwa ukuthi uzofuna igazi la, uzofuna igazi likabani, uzofuna ukwenza ini? And lo mntwana lo ngazuthi uyaqala ke ufuna ukulwa manje ajikjele ngommesi. And ummesi kwavele wageja, kavele ngathi yazi into ezokwenzeka. Yazi into engizoyenza kuwena mfana wami, wena ngane ndini. Ngizovele ngithathe wona lo mmesi ngivele ngisikele totolozi yakho, sikele private part yakho, bese uyathola ke leli gazi lakho ulifunayo. And ngiza ngirude kuyena, ngiza kubuhlaza, ngiza ukuthi ayingikaze ayithole lento akayifunayo, angikaze kwayikona usithatha kancane nokusijwayela ngendlela engafanelekile, ukusijwayela kabi ukuthi avele afike azofuna igazi la, ezofuna yonke into akayifunayo la. So yabona njengoba into etshela kakhulu uNkulunkulu kibi ukuthi amahloni awekho, abazoba khona, igazi liyafunakala. Siphila isikhathi lapho khona ama-satanist ezokwanda ngendlela eyisimanga, ngendlela ukuthi azofuna igazi nala elithanda khona, azophila. Because kunabantu, into ekumele siyazi abantu baNkulunkulu ukuthi sithi kunezingelosi lezi ezafakwa lapha emhlabathini, zifakwa uNkulunkulu, ezona kuNkulunkulu. Kunenzalo yazo ngithi, le nzalo yazo ayisurvive nanoma ingane, isurvive ngegazi. Naka amamemedi lawa semanzini, amandiki, amandawo nanani, basurvive ngegazi. Ngithi sibone uma bethwasa sebephothula benzelana nabaphuza igazi igazi lezimbuzi, kusuke kuphuza lo moya, ngithi usukufuna igazi. So inzalo nenzalo yenzalo, the more thola ukuthi umuntu oyimemedi
nani because bayakwazi ukuyiguqula ngithi azenze umuntu bayishintshe black magic nani. So lo muntu oyimemede mezozala ahlangane nomuntu thizeni isiqu kuzophuma ingane eyinzalo yememede esurvive ngaleli gazi ngithi. So le ngane le umntwana isawumntwana yes structure sayo ubona ukuthi awu ingane nkosami umfanyana nkosami intombazanyana isurvive ngegazi isilwane kahle kahle kusiyena umuntu ingaphakathi lapho. Yes une structure unomzimba noma igumbi noma idokodo lomuntu ngokubona kwethu kodwa ngaphakathi isilwane. So ingaphakathi lakhe ngale nkathi sethi uzofuna igazi yona ndlela phila ngayo yona ndlela survive ngayo. So sekwande amamemedi kwanza amasathane sikwanda yonke inzalo babizwa ngokuthi ama hybrids ngesingisi. So bantu baNkulunkulu yabona nje umuntu ekwazi ukuthi ayocela ukudla kumakhelwane wakhe uma elambile. Uma ukwazi ukuthi ishiya sengiphelele Nkosi yami uphelele nawe amahloni uthi hayi anginendaba sengashuwe makushuba ukuthi uyafika awani ngiphakeleni awungaze ngalamba ngaze ngahlupheka. Kanjalo namahloni kwizisebenzi zobumnyama azohamba ahambe afadabale aphele balalele imihuqeko nezinkanuko zabo balandele abakufunayo benze abakuthandayo. Siyazi sonke ukuthi abantwana abazilutho abantwana abakwazi okuhle nokubi abantwana bafuna lento abayifunayo. Melambile umntwana ufuna lambile mefuna ama chips ufuna ama chips mefuna ijuice ufuna ijuice. Ngalabantwana ke laba ama hybrids nalaba laba bantwana laba satanist laba bantwana abayizilwane ngaphakathi uzohamba emakhelwane ngifuna igazi uzohamba ngifuna ukuthi kodwa engaqondi ukuthi lento akayifunayo into yamanyala kangakanani ubutha kangakanani futhi into engekho normal kangakanani. Because izinto ziyaqhubeka ziyanda ziyaqhubeka ziyazalwa ziyaqhubeka zenza ngendlela ekwenza. So ngaleyo ndlela mase kugcwele laba bantwana begcwele besabalele labantu bama hybrids labantu bemNephilim benzalo lezi zingelosi ezafayo because bayanda nje manje bakhona basurvive ngithi bagcwele ngaphansi kwamanzi bagcwele emkhathini bagcwele ezigodlweni yabo emadubaleni izindaweni imikhovu zonke lezi zinto zikhona ziyaphila abantu baNkulunkulu sekwasibonisa zona. So ngokwanda kwazo zizandisa zilala nabantu kwenzeka uqhubeka kwanda zonke lezi zinto zizothi mase zandile sezigcwele emhlabeni isuka ingane ifuna kamakhelwane ifuna igazi and angezosuka ifike i-right noma mhlawumbe injanjani izothi ifuna because if usufuna into kamakhelwane noma usufuna into usilangazelele ngoba usuke sengasavumi suke sengampela sulambe usushona suke ngampela sekonakele usiyidinga ngampela lento okuyidingayo. So mase sufika la uzofika sezihlova uzofika sezindlavini uzofika esifuna ngampela lento akayifunayo. So ngokufika kwakhe nomntwana kuzocaca so kulonyaka iminyaka ezayo lezi zinto ziyanda zizophuma zizocaca ukuthi sikhona bazoziveza kulezi khathi okubizwa ukuthi uma sekunjalo kube inkinga ngempela emhlabeni ngoba ingane kuzothi umzali engekho ilambile phela ijele uncela igazi ijele uncela ukuthi nokuthi umzali engekho phuma ingane ihambe yamakhelwane ngifuna igazi mithandi ngababulala mithandi ngabahlinza mithandi ngabaqoba mithandi ngenza noma yini. So ke sibonakalisa uJehova umuntu elizweni emhlabeni ngibonisa sona lo mntwana efika nje sifuna igazi engamkhwaza ngalalela angagazi uzothola la ngoba suke ezavele usuke eready ukuthi hawu igazi kusikwa abantu nje ukwazi ukuthi umsike ingalo umuntu khona ngizokwazi ukuthi sithole igazi ngelimunci ukwazi ukwenza ukuthi because bayazi njengoba sibona ama movie ama vampire nani bayazi ukuthi igazi elishisayo liqhamuka la bayazi ukuthi mekulume la uzothola igazi elimnandi elimtoti nani. So kuzofika isikhathi abantu baNkulunkulu sizophila kuso lapho khona yonke lemimoya abantwana abadala abancane bezofuna izinkanuko zabo kuzophela amahloni kuzophela ukusaba kuzozenzakalela kuzozingenela kamakhelwane azingenele loyamuza azingenele la ndawo efuna igazi efuna inkanuko yakhe efuna lento ayifunayo womile ulambile ayifune ngendluzula uvele uphethe isikhali sokuthi ngiyazi ukuthi ngizomsika bese ngithola igazi.
whether bayanqaba banqabe, whether kwenzakalani. So umphefumulo usanokuthula ukuphila okuphakade, phenduka manje siyakhona isikhathi. Ngelinye ilanga uzohamba kumzali uyitshela ukuthi hayi ushiyeni ingane yakho, mhlawumbe nengane yamakhelwane ziyadlala nani nani, mhlawumbe ziyadlala egcekeni, mhlawumbe zidlala umagcozi, zidlala inani nani. Kanti leya ngane le i-hybrid ingene ibona umntwana olele embhedeni ona 2 months, ingene imunca igazi kanjalo. Usaphumile mhlawumbe usaya etoilet, ingene ingane, ingene iluma ingane, uthi hayibo kwenzakaleni? Ilunywe yinja, ilunywe yini? Cha, ilunywe ingane le edlala lapha eminyango, idlala ini? Idlala itop. Yini itop? Ya, idlala imalibhuli, idlala ingqathu. Amantombazane yangena yaluma ingane ngoba besiyome kakhulu. Yaluma ingane yakhe, ingane eney'nsuku eziwu5. Tshela ukuthi iy'ngane ziyayidlalela nje emnyango, it's just iy'ngane. Kanti cha, inzalo nalezi ezingelosi, inzalo abezwa ngabantwana bama-hybrids sebefuna igazi, uselambile, usewome kakhulu. Bebeyidlalela kwadlaleka kabi. So bantu baNkulunkulu, siya kwizikhathi ezehluke kakhulu njengamanje, siya kwizikhathi ezinzima kakhulu njengamanje, lapho khona yonke into siyonakele emhlabeni. Konakele kakhulu, konakele kwamkhulu, konakele gogo, konakele anti, konakele malume, konakele malumekazi, konakele dadewethu, konakele mfowethu, konakele mntwana, konakele baba, mama. Okubiza ukuthi siqaphele ukuthi thina sihambaphi, thina senzani, sizisiza kanjani, ngoba akekho sizosisiza uma sekunjena. Okubalulekile lapha kumele sikwazi ukuthi uqonde ngalo myalezo ukuthi abantu mabaphenduke njengamanje. Phenduka njengamanje, usheshe ukwamukela uKristu Jesu Msindisi, usheshe uhlenge, usheshe ubhabhadiswe. Khona uzokwazi ukuthi uthole umoya kaNkulunkulu ozokwazi ukubonisa zonke lezi zinto before zenzeke. Ozokwazi ukuthi ukubonise ngephupho ukuthi yazi namhlanje kuzoba nezivakashi esu1 no2 no3 esizokuvakashela. Yazi njani? Vele uhambe singakufici. Ozokunikeza umoya kaNkulunkulu ukuthi yazi le ndlela ucabanga ukuyithatha kusasa ngeke iziphumelele. Yazi uzoba nenkinga 1 no2 no3, vele uhlale phansi uvele ungahambi, khansela ingela yakho. Sidinga umoya kaNkulunkulu uzokutshela ukuthi yabona njengamanje sokwenza 1 no2 no3 empilweni, njengamanje kwenzeka izimo ezokuthi, njengamanje uzohlaseleka. Because umoya kaNkulunkulu ukwazi ukuthi ukusinde ngaleso sikhathi mawuzohlaseleka. Mhlawumbe kuze attack, kuza into embi, kuzokwenzeka into embi emzimbeni wakho, kuzokwenzeka into embi emndenini wakho, kuzoba nesifo, kuzoba nesiguli, kuzoba nokukhala, kuzoba nani, bese uyakusinda. Ngaleso sikhathi kumele wenze njani? Kumele uguqe, ukhuleke. Khona yonke lento leyo izovele isuke, khona yonke lento leyo izovele iqalekiswe. Uqalekise konke ukuthi Nkosi, noma ngikukhumbula noma ngakukhumbula noma kwenzakalani, cela ukuthi ungisize. Ela khona ukwazi ukuthi umoya kaNkulunkulu uhlale nawe ukusiza, ngoba uma ungena umoya kaNkulunkulu ngesikhathi sokugcina angazi. Kubalulekile, kumele sikwazi siqonde ngalo myalezo ukuthi abantu mabaphenduke, bamukele uJesu njengeNkosi noMsindisi, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile nanamuhla. Akukho esingakwenza ngakho, akukho esingakujika, akukho futhi esingakuvimba. Kuphela ukuzilungiselela thina ukuze uma kufika usifice sijimile, usifice sinamandla, usifice sikhuleka, usifice sikwazi ukumelana nakho. Ikakhulukazi sinesibindi esisiphiwa ngumdali wezinomhlaba, ngoba ngaphandle kwakhe singenze lutho. Ngaphandle kwakhe sinesibindi, ngaphandle kwakhe siyasaba, ngaphandle kwakhe siyasaba, siyathuthumbela, siyaqhaqhazela. Ngoba kwakungekona ukuhlakanipha kwethu. Sorry, kwakungekona ukuhlakanipha kwami. Bengingakona ukuhlakanipha kwami nokwazi kwami ukuthi ngixoshe lo mfana wazohamba, nokuthi lo mese ungakwazi ukuthi ufinyelele bese uyangikwaza bese athole lelo gazi. Because immediately mase kuthiwa lelo gazi lifikile, mhlawumbe bengagxuma ajump yazifinyelele. And kunesinye istory nje esengasibona, I think ibhayisikobho thizeni, lapho khona kunentombazane engathi bathwala ngayo bayihlalisa endlini thizeni. So kulo muzi lo ubaba washada, eshada nonkosikazi wakhe. Mase behlala kulo muzi kuthiwa ke kumele njalo uhlezi ubeka indishi
kuleya ndlu leyana mama. Umama axake ukuthi tho ungavuli, ungangeni. Kodwa wena into ekumele wenze njani? Kumele ubeke indishi uhlezi uphaka. It's like isithwalo thizeni. So njalo ayibuze lo dadewethu ukuthi hayibo, kungani kumele ngihlezi ngibeke indishi la? Kungani kumele ngihlezi ngibeke indishi la? Kwathi ngelinye ilanga kwenzeka iphutha thizeni, umnyango uvulekile. Wangena. Wathi yangena wafica intombazanyana encane ihleli. Engazuthi isikreshekile, ngazuthi limele kodwa isiyisilwane. It's like bathwele ngayo. Yavele yafuna ukumbamba. Le bhayisikobho kahle iyasabisa, iyasabeka kakhulu. So ziningi izinto leyangane iphila ngokuthi idle lokho yakudla leka baphinde bayihlabele bayenzela amagazi nani. So kusuka kwayo isuke njengekati. Yawo ifuna ukumudla leya mama. Izinto ezingenzeka. Ngoba kube masibonile lento ifuna isilibonile igazi egcima ihlale. So zonke izinto sizibonayo wonke mas-satanist. Konke izinto zobumnyama. Umuntu bese ibonile into ayifunayo, ayithandayo, mahlale kuyona. So bantu baNkulunkulu, masihlale nisibuyele enkosini. Phendukani ngoba umbuso wezulu uzosondela. Nihlengwe nisindise nibhabhadise ngoba kuphela izinto zonke sekufikile. Abantu mabangacabangi futhi ukuthi lezi zingane ziba yingane nje ejwayelekile, cha. Zinamandla. Ingakuhlula wena ineminyaka emine, ineminyaka eyithupha, ikuhlule wena baba uneminyaka u50. Ngoba isilwane lento akusiyena umuntu. So ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu, abantu mabaqaphele konakele emhlabeni. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile nempela kanti nokufa kuseduzane kakhulu kunaqala. Ngakho phendukani, nikholwe, nihlengwe, nisindise, nibhabhadise ngoba umbuso wezulu ususondele. Uthola ukuphilisa, uthola ukuphulukisa. Isikhathi sisekhona singaze sakushonela ngoba uzisola kakhulu ngalokho komhlaba uphela sengasekho ukuphenduka. Phinde futhi ngaba nesinye isibonakaliso abantu baNkulunkulu mhla ka-4 January. Ngibona kwenye indawo esesiqiwini. Siyasazi sonke isiqiwi uMahaba nani la ungena khona emkhombeni esikebheni. So masingena kule ndawo esesiqiwini ngazuthi qale kushintsha isini. Ngazuthi indawo nje eyibhilidi. Sonke sihanjiswa ngibona nje omunye ubhudi ompofu. Lo bhudi ngeke uzitshela ukuthi nje unenkinga nani noma umuntu obulalana nayo. But aluthekisa abantu ethi hayi ngenani. Nani ningene ningazi kodwa ningazi ukuthi uyabulala. Abanye bengazi nangampela uNkulunkulu angibonise lapho ebeke khona uMessi because bangenisa abantu emkhumbini kanti ubekile uMessi thizeni ukuthi hayi laba sengibalile sacrifice nani izobulala aba 1 2 3. Angibonisa uNkulunkulu ukuthi uMessi ubekwe la. Angibonisa isikebhe, ngibonisa zonke izinto ezingenani. Hayi nami ngingena impela. Kwenzeke nje izinto ngendlela enormali. Kuthe sesigcwele isikebhe aqala athandaze lo bhodi. Athi njengoba ngibulala labantu ngiyabakhalela nani. It's like ukhuleka kulo uNkulunkulu wakhe. Siyaqala wenza sacrifice, siyaqala wenza lento, siyaqala nani. Ha! uNkulunkulu wangivula amehlo same time. uNkulunkulu wangikhumbuza ukuthi yey ubekile uMessi lapha kuleya ndawo ngavela ngahamba ngothatha leya Messi nganquma la isikebhe siboshelwe khona ukuthi ahambe. Esakhuleka kanjalo kavela abantu kangazi ukuthi abantu bavuleka amehlo. Ngathatha uMessi wakhe ngawujikijela emanzini wangena washona phansi. Kwangazi ukuthi abantu bavuleka amehlo bathatha isikebhe bafuna ukuziphulukisa, bafuna ukubaleka nani because sekuyacaca manje ukuthi lo muntu ungumbulali. Nasekebheni bantu baNkulunkulu kuMahaba abantu bahamba ngobumnandi, bahamba ngefani, bahamba ukuthi hayi babezwa ngani le ndawo is it hierarchy or something like that. So bantu baNkulunkulu imihlezi sazi siqonda ukuthi Jehova umdali womhlaba sibonela zonke izinto. Hamba ngefana. Hayi sokugibela isikebhe, sokugibela umkhumbi so semtateni, sesiqiwini, zonke lezi zinto. Nalapho khona ukufa. Nalapho khona ababulali, nalapho khona abathwele. Kufuneka wena mphefumulo ndini
kufuneka wena muntu ndini, ngizothi muntu ndini ngoba uvunaki, awuqondi, awufuni ukuziqaphelisisa. Kodwa nangu Jehova usibonelela konke. Oh, ama-yacht, yes, kwi-yacht fana naseThekwini, but is it royal yacht? Yes, ngiyabonga uNkulunkulu. Zonke lezi zinto abantu baNkulunkulu ziyaluthekisa, ziyalahlekisa. Uzotshela uhamba ngofani kanti uyofa. Uyoyigibelela isikepe umkhumbi sailing nanani kanti kuyodilwa nawe phambili. Asidele konke abantu baNkulunkulu. Asisekho isidingo sazo zonke lezi zinto. Asisekho isidingo sokuthi sihambe sifune ifani. Asisekho isidingo sokuthi sihambe sifune injabulo kuma-restaurant, kumahhotela, ezindaweni zonke ezizokuzona zonke lezi zinto. Ngoba konke sekuyabulala. So sengithe ngiyawulahla lowo mesi, abantu kangazi ukuthi bafuna ukusithatha lesi sikepe basiphushe khona bezokwazi ukuthi bonke abantu babaleke, bavule amehlo basisaba. And kuleli phupho ngaqale ngabona isiphetho sakho, ukuthi isiphetho saba ukuthi kwayikhane liqala phansi ngemuva. It's like imovie. Khona ama-movie esike siwabona ngithi ubone iqala kudlala isiphetho kuqala ukuthi kwahamba kwaze kwenzeka ukuthi kuyikhane iqala phansi ukuthi before kuze kube ukuthi kwenzakalani. Nakuleli phupho ngabona kanjalo. Kodwa abantu bengavuleka amehlo ngoKristu kuphela. Abantu bengavuleka ukuhlakanipha ngoNkulunkulu kuphela. So isikepe sagcina sibhajiwe-ke lapha etshanini, sangakwazi ukuthi siqhubekele, kangakwazi ukuthi bagcine befile. Kodwa ngoNkulunkulu kuphela abantu baNkulunkulu sikwazi ukusindisa. ngoNkulunkulu kuphela sikwazi ukuphulukisa. So bantu baNkulunkulu phendukani. uNkulunkulu kuphela ngokusindisa empilweni le enzima kangaka. uNkulunkulu kuphela ngokuphulukisa kulokuna konke khona. Phenduka uhlenga usindise ukholwe, ubhabhadiswe kusemanje. Ukuphela izinto zonke kufikile, ukuphela kuyonke indawo, ukuphela kuzonke izinto. Siyazi siyayithanda zonke lezi zinto. Siyakuthanda ukudlala ama-game, ukuba nefani, ukulala la emahhotela, ukudla okumnandi, ukwenza zonke izinto. Kodwa zonke sezinogcobo, zonke sezinesitha, zonke sezinokufa, zonke sezinobumnyama, zonke sezinekonke okubi. Makholwa ubalekelana okubi. So uKristu masinokudla nezambatho siqedile. Asingafuni konke ukuyise ngeke kwasiza ngalutho. Ngoba kuzokubophela ekuthenini ukungithola ukuphila okuphakade. Ndangazelela ukuphila okuphakade okudinga ukuthi udele zonke izinto uzisondeze enkosini ngaso sonke isikhathi. Kwasibe ngani nje. Inkosi siyakhulu bantu baNkulunkulu. Isihloko sethu sithi amahloni awekho, igazi liyafunakala. Labantu baphila ngalo, labantu basavava ngalo. Lezilwane siphila nazo, lezilwane sigcwele siphila ngalo kuphela. Zifuna lona kuphela. Azinendaba nawe, azifune wena, zifuna igazi. Zifuna ukusurvive. Amakhosi, imimoya, ukubusa kuningi kusurvive ngegazi kuphela. Kufuna lona kuphela. Akunendaba nawe, akunendaba nempilo yakho, akunendaba ukuthi uthandani, uzondani, ulangazelelani, ufuna ukufinyelela lapho, ufuna ukwenzani. Nendaba negazi kuphela. So bantu baNkulunkulu phendukani. Ngoba umbuso wezulu usasondele. Nihlengo nezinto ezinebhabhadisi. Nibuyele enkosini. Nidele konke. Because nithola ukuphila nokuphulukisa. Kwasi nje benani. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu asizonda isono. uNkulunkulu futhi uyabuthanda ubungcwele. Kwasi nje imbusise. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uLihle Themba ku-TikTok, Facebook uLihle Themba Mzobe, Instagram Lihle Themba Wendy with IE Mzobe. Kwasi nje banani. Qinisa. Ngidlulisela nakwabanye bakwazi ukuthola ukuphulukisa nokuphilisa. Nazi ukuthi ukuphela izinto zonke kufikile. Nazi ukuthi lezi zinto zikhona siphila nazo. Ayinamahloni njengamanje. Zifuna igazi. Zifuna ukusurvive. Zifuna ukuphila. Zikubantu.
ziyonke indawo. uKristu kuphela ngomoya wakho angisindise. Nkosi mina manje uziphathe. Amen.